Ay, cumbia. Leandra. Nani mga pets? Babe. Listen, bro. Buwan ngathi 1K nje operator nje. Yeah, take a fresh sheet. Put it up, bust it open. Then put it down and do make this. Freeze it. Jan. Ya Bill. Yakhathi usisi wami. Like a farmer. Grabbing Mo's hands like a farmer. I'm a big fan of you. I'm a very big fan of you, Leah. Ninja, I think you keep it in Pasha actually. Grab both hands like a farmer. That's it, namhlanje. What's the level? What's the core? Bafethu. Ngiyabona ngathi nginciphile. Fresh. Fresh. Ish, yabona sengifunde ezinye izinto engahlangene nani. Azinga azangalela qolozele. Tabona indaba. Imali bafethu. Senginciphile. Like if you look at me, senginciphile. I don't angilali. Angidli. Ngenzela nini content yaphanta lana. Sabona amadlamini. Ama comment angaboni kahle because they white. Listen ngizani. Nah, sozwabona kahle. Combo yakho ixoxa indaba. Kanjani manje? Yo, I can't even hold myself, like I'm so obsessed with you as a big fan. Ngisendela imali ke mo big fan yampela ke. Jabulisa bank account yami. Rodeo by Flo. Why? Kwenzakalani? Welcome Tanzania. Kwenzakalani bafethu? I'm so confused about this comment section. Oqala niyangizwa? Sawubona Enhle, sawubona Rachel, sawubona Oma, Bonita. Akhuphukile izolo boy. Boy, you did your big ones. I can't lie, you did your big ones. Hlala le combo lapho. Bafengi dlala iphopi kuphela mina. Ngeke waya every day ngithi piano boom 3 step. Bese ngifike ekhaya ngilalela izinto hip hop idlala iclub in 30 minutes kuphela. Where yo? Take all some, but we will go to live today. 203 people and Boregile namhlanje. Yaqala ukubona abantu banga iBoregile namhlanje. I feel dirty. I never slept in Gwe. Sure Sammy. Bafethu mesengibuzile ukuthi nginciphile yini mongibheka. Like I'm trying to be on my, you know when you see umuntu usegenile we're bored vele. I can tell nibaningi vele lana. Love your tags. I appreciate it. They were fake but I appreciate it. Mhlawumbe ngizothola ahampela. We ngeke khwe lapho they called me. Mfethu ngiyoqedela ama video mfethu. Mengakwazi izolo mengakwazi ukushutha inhlobo dog. Mengakwazi ukushutha inhlobo. The way angithi uyazi mina mfethu mengizo interview abantu kumele ngiyebalanda ngenze. Ngithi mfethu ngiyomlanda umuntu kumele udlule kuleyo tight spot mfethu uyapintshwa. Ngeke ngathi mfethu fuck it, I give up. Bafethu Boregile namhlanje ngeke niBoregile. 300 people are going to be in this live. They all looked the same font. Ngiyaqala ubona lo. Friday. Today's Friday, ngathi. Friday namhlanje. Let me show you how fast I can make money. Saturday in Boregile. How did you feel to be on a flying fish billboard? I haven't gotten my billboard as yet. Haven't gotten yes we are bored. Ngicabanga mina ngizona entertain, ngi-entertain I mean. Ngicabanga ukuthi mina ngena la ngizoyidedela. Vele ngizoyidedela imali. Dali end. Vele ngizoyidedela. Back in please accept. Uyalova yini club namhlanje?
Abo mfethu wathi uyalova ngathi mfethu nge-club mandatory. We are bored ngendlela ebuhlungu. Angiphumi ngani wena? Why ningaphumi? Sure, yo, give me. Why you love flying first so much? Because it pays the bills and imnandi. Now, fana ungayithanda utshwala okhokhayo. Ngawuthanda utshwala okhokhayo. Bathi la fana sana. Lapho kukhathaleni. Oh. Akho nto efuna uyaddressa yazi. Ngisathi ngithi anginazo indaba. Staying indoors. You're beautiful. Ngiyabonga. Musa phela ukudedela hip hop. Ngome yokugcina ke hip hop. Adimnat. Now you can also relate, my friend. What the Flying Fish is actually nice. Umnando kuba no pay that you work for, and umnand. If it was another one like I'm not bashing by the way. Before think you bash or headache, no whatnot. I can't drink those things. Me personally, shake your body. Nami ngifisa ukuhlangana nawe uthi what you go to down. What's your favorite TikTok sound? Soon. Kono munye umbhezi uyashona lana. Because I can't really keep track of who's... Yes. Boy, bafuna ukushela dog. Uyakhumbula thina uSam Deep? Now okay, that's a sign. Ukhona uKeneta la. Sizolala manje sinoloyanda boy wasaba. Ngale bethu. Manje abantu babantu ngo-after 9. Ngiyoshawa 9. Isikhathi sethu. Isikhathi sethu. Oh, loyanda. Thank you for the hot me, Munchkin. Awudlala ipiano la? Pushing P, Mato Money too. Yabona. Mouse. Oh. I'm looking for the mouse. Oh, so senzeni speak. Why ngadlali leso? Usisandla phela, sifuna ukubona isandla sakho. Sheshe washo ngifile sinethathu ngoba. Why is he getting excited? Yambuza. Ubani lo buza bethi man not supposed to get excited. Musukudlala ngami. Cela ushukele. Ngikhuluma nentombi yami ishisani. Jeez, ngifuna ukuseshana ayo faka ustand. Wena usislim manje uyasibheka manje ngezinye indlela. Ngiqhatha abantu wena. Muhlezi. Dlala uKeneta lapha mfethu. Asidlala igqom mfethu, igqomele abantu abadlala. Uzwile Keneta? Semini dlala uKeneta wathi adlala igqom. Ngalesikhathi mfethu ni mojo uPuzulu mfethu usekhaya lakhe indaba uZulu yinje asinendaba hayi izolo mekugcwele kakhulu for my liking uZulu mengashayeka ama interview isho uZulu yinje asizwani noZulu ngangifaki wena uzwana noZulu ngangifaki awe yinje afanami nawe kubeka naye kuma video yakho brazo hayi mfethu Durban Finest yeah. Lapho was me who's gonna drop it? That's crazy. Exactly. Kodwa idlula intombi yami. Ufuna usho njalo. Ayikho mangisethi fuck. Mama ngifuna isivolume. Okay, sengiyekile. Nazo-ke. Sengiyekile. Pheze yathinta. Sunday. Asizwani noZulu. Uyazwana naye. Why umusuhlanya wena? Zwani lezi nje. Wena nje wehlisa ivolume. No, ngiyehlisa ngizama ukunyusa. Wena ubuyehlisile. Sihleka nawe kanti yajola. Hawu, athi manje ngihleke nami kanti nifuna ukuhleka nami ngisengele. Bafethu zithini manje? Nalahla ubra. Awungifaki. Uyedwa. Thank you for the follow, Natasha. Hey, no.
Amaningi la ma-comment. Hello. Ngibona hello la. Ngithi khona ufuna uku-addressa mnganami. Pink Dove benibhorekile namhlanje bafethu. Ngibona ama-familiar faces. Okay. Bafethu beningibona nami. Ena ngibuza ukuthi unayo i-power bank, ungibuza ukuthi cela ungichargeisa. Yabo nje mfethu, ngibona mina ungaboni power bank ngoba seniyadelela. Hayi nina kodwa bayazazi abantu. Njalo unayo power bank mina ngicharge ngani khona umunye nje kade ngicharge izolo. Ngiyamtshela mfethu ukuthi ngiyacharge uthi afethu 2 minutes. Athi 2 minutes impama. But Uhlekani? Ngiqala ngawe njani amunga stress. Mfethu we oyidedele nini bengi ibengi ngazo khona awufunde la Mfethu oyidedele hayi Luyanda. Uyafunda ke? Ngizofunda njani enye ngama-comment ehle? Why you not focusing on your phone because we are sending how kati Hayi akade ngifundani manje how uyasilawula. Uyasilawula. Ukwazi ukuthi hayi funda la Mfethu wena wena uyidedela nini ibhenga ngikaze ngikubone nakancane. Afethu mina ngidansi mfethu. Mina ngicela istock Flying Fish apart. Ngicela niphendulo uMandlamini inkosi yami. Uthe Mandlamini Mandlamini manje sengifunda wonke akaphinde ka5 yabo wayesenda ka5 ngizoyibona at least one of them ngizoyibona how dance ingakho ngidansisa nini ngibuza nini ukuthi what you guys go to dance move. Hayibo ubuyibuzile indoda yakho lokho ubuzeni usisi mawuthi ngiboye sengithanda indaba ke manje mama Can't you tap on a comment and it's gonna send you to that comment? uthi nawe sikhwama kyalewa yini la anginakile foko we foko hayi bayasala dlali awube ayithanda le comment section kahle small Qabene. yes Sanzi ukubona nje awuthandi loyo Bengimsebenzini ngibuya manje cabanga khathele mfethu. Bese ngizokutshela ifoni yami icimile. Naluyanda. Ifoni yami icimile. Baby no, baby Emma. Na baby, musithatha njalo yazwenza leni ngikuchazela. Yabo manje sixatshaniswa ubala ke manje baby. Bengiyemsebenzini. Nakumina phetha okay. Sacela sikhulume kahle bese because manje ngiyakubona usabaphendula ama calls ami uzothi kanje. What you want from me? Ima kanti kenzeni wrong? What the fuck? No, you just being honest. Ngenzeni wrong kanti mina? Don't ask me that fucking question, bro. Ngenzeni wrong? Because I was out bengiyosebenza. If you don't know what you did, like, No, listen, bengiyosebenza. I was at a gig. I promise. Bengisay check ukuthi intombi yami yayibuka le live nangi ngisendela ijika fethu ima ungaphi fethu like for real balo ngiyacela babe listen sikhulume kahle fethu silungise izinto nje abantu abarazi no because listen I actually woke up
Listen, I woke up ngo-1. I had a gig ngo-1 to 2. Okay, sharp. From there, I went to kwenye event. Ngibuya manje cabanga. Lapho kusakumele ngiye eclubini. But uhlekani, but uyazi usayithani le wenza ngayo. Manje ngilahle wangempela. How I thought I had it. Don't you see now? That's not how it goes. That's definitely. At least uyahleka. That means she's happy. Baby. Listen. Imali so lesikhathi umtextanga. Just because they're like, I wish I was in there. No, the whole day. Okay, the whole day I'm getting text down because your wife being a seventh. Oh, was it the first time? Baby. Sithanda sami. Thambo lami le Kentucky. Please don't. Siqatshaniswe yini? Siqatshaniswe luya nje lento engiyibona. Ngifake. But then it's all wet. Don't try like that. Please. What did I do? Okay, I know what I did. Listen. I know what I did. Oh, but I feel. Wenzeni? Okay, Izolo, babe. No, listen. Izolo. Wenzeni? Izolo uthe uyangithanda. Nami ngathi ngiyakuthanda. It wasn't me, no. No. Wasangithandi. Ufike wabuza ni? Oh, yahlanya. Baby, I'm sorry. But we're gonna talk. Because right now, ngisazama ukulungisela mfuku. Huh? Ngike kanjani mfethu wasenza into right mfethu. Abese ngizoyenza into right mfethu ngizozama ukulungisa nami indlela zami because Wena wenzeni wrong? I didn't say okay, ngiyavuma ukuthi ngi-wrong because I did not text her the entire day. I was at work. Was I not at work? I can't lie, poison. I'm wrong. Ngiyakubona lokho because mina njengoba ngimfanele ngifuna ukuxolisa. Angithi Manje ungazange um-update. no, ifoni yami be off nje. Okay, so khuluma mfethu. Shit. Ngiyakuthanda. Alright, okay. Damn. All right, mom. And gets crazy, bro. Fucking Bali. Aye, no, we don't play those games. We don't play those games, bro. Nangu Barcelona uthi just Yeah. leave her and continue with life. Sizoqhubeka kanjani impilo yami intombi yami ngeke. Hey, bye. Bye Zile. As case on to the next. Awufundanga eMlazi ayi. No disrespect kuthi eMlazi kodwa mina ngifunda nabalungu bafethu. Please Ukhuluma nami. Yes, ngafunda khona. ingakho isingisi sakho sibuye sitsheke. Uligma. Sacela ukubuza ngihamba ngiphethe bala. Uzothi ayasidakela uligma mfethu. Sesibuka ngoba sithanda ukubuka amantombazana amahleke. Uyasidakela uligma mfethu. Awu. Usemafama. Bamgqoshile. Can I ask you where is Sandile, your friend? Eh? No, it's all Angisakhumbula ubaqoshiwe. Yengu. Uqoshwe kuphi? Xoshiwe la eThekwini. Kade khona nje. Ade ngeke kade Phela ingwele yana ngiyakhumbula. angibona ngizolo. Ngeke eclubini kathi eshawe ibounce ngempama. Anja umsekhipha indaba zakho yekana. Yes. Ngangifuna umbuzo sifethe emshayelana ibounce ngempama. Izoqhubeka kahle. What you mean?
don't. Oh, Zulu Italian jam gosh, bro. That's a lot of English. to going put you on. on a pedestal like that. Nami ngizamile ukufunda ajam It's very confusing. ngiyazama ukuyifunda le sentence. Leandro, you said there's something you want to address. Because yami ngithanda indaba. Cha mengiyaddressile yazi abantu Ufunda ugreba uIngo. I don't know. What finals? Ubhala ama-finals ani pho? Use high school Ingwe. Hayi, yile nto engixakayo. Kuyenzeka. Akekho phela umuntu odaka kanje. Ayikho ingane le. But imagine Friday said ingake ayoda Sunday nje yami mase kuseni uyavuka awushaya assembly. Oh, what I was upgrading. Oh, mase ngizosho ukuthi we warrior nje yami. Uyaxolisa ngaphe ngihleli na. Sayini manje? Niwe sayini eDevonport? I'm 20. Now, what you got to Dance Move High, please support my business. I'm selling breakfast hampers and snack hampers. Ngicela ungisendele sibone ukuthi kanjani so-rate out of 10. My betterment uzoqhubeka kanjani? What you mean don't let a girl put you on a pedestal like that? Don't worry about it. Don't worry about it. Please play it. Hayi wena uyintwana tane la. Yathi ngibona ngoba ngizom-add. Ha! Balona. Oh, Balona. Oh. Hello. Khombo uthunene. Kanjani? Ngiyaphila nonjani? Ngiyaqala ukubona uVusi ubuso uyaxhaka. UIngo mfethu ujabulana. Yabona mfethu. Ngiyaqala ukubona live yazi. UVusi Jam. Uyaphila kodwa? Yeah, I'm good. How are you? Ngiyaphila. Uzofana isiqoko. Kutheni why did you invite me? Welcome to Kamet. Oqale you invited me first. I know. Exactly, so huh? I wanted to play a match. Oh, ufuna ukushawa? Nizwanjani? Wena ufuna ukushawa yena? Let's play the match. Sondela naye. Ngiyayithanda vele mina. Ay, please. Oh, lo bhuti uthi uyakuthanda by the way. Why you quit? You don't know me. You're making me shy, bro. Anzang? Nothing. Oh, only 3 coins. I'll call it. I'll put you no. Why? But some princess. Okay. One more from my sister. Babuza la watu naenda hotelini. Enda bunga naye. Any? Enda bunga naye. Not now. I'm okay. For now, you good. For So now, what's all good morning, what's all good night nje kushubile nje. No flowers, no. Lapha ave ngiyithenga imbali angidlali. Ufuna ukukhuluma? I know, lalela. thank you so much. Ufuna ukukhuluma? Lalela. Ungibamba. Boyfriend yakhe kimina guys, alright manje. Khona ukuclaimayo ke la. Ubembe mama. uCalvin. Angimazi yamazi. Kodwa unemoto. Guys, can I please have 20 roses? Angizange ngisho ukuzoshawa. Ngisho. That's fine. Engiyaziyo nje.
Once. Uhlala phi vele? Cape Town. Oh, CBT. It's disappointing ukuthi mechansi uhlala eduze. Right. What when you decide to come lana Durban, sacela take her out, babe. I was can I please take you out? So qale siye Kokozi. After Kokozi, so fesa ushaya inyama laphana. Kwa konje phi lana? Kwa my something like that. Akase workshop kodwa ibonto njalo. Would you like that? Also qale Kokozi. Sure. Let me know when you're ready. We can fly out if you like. So it's up to you. We. Because she's like our friend. Wiki man. Isn't she our friend? Wiki man. Wiki man. No, babi ngiyangihlanyela hambani no tuna. No, it's I. Oh, I definitely can. The nithole le mali Uber le. Ngicela Alright, that's okay. That's good. Yeah. Khona moya requested. Khona moya. This but relax. Oh, sisamshaya lana ngema coins. I'm getting my back up. I'm back lana. Manje basikandela lela. Ask about. But I should ask you about the tickets. I don't know what tickets. About what? Tickets. Tickets. Ticket man, yeah. Ticket man. Ticket. How do you say it in your? What? What are you, Vel? What are you is crazy. Do you learn anything? What are you, Maraki? Already paid. Uyabua. Jabulela Ne? Uyabulela. How do you say give me money in Pedi? Okupa mali. Phela. Mali. Kukupa mali. Wena kukupa mali. Akina. Asiyeka sibele kwesiZulu ngeke. Angeke. Abo manje ushayo. Ncese awupakithi. Uzamile kodwa. Kodwa Thalitha sokhuluma ne? Ngiyabala next time. Yini ngiyakubhora yini uzongixosha? Oh. Akibhora ngithi? No. She's so lucky. Yeah, mfethu angikwazi ukukhuluma namantombazane ngaphandle komuntu wami. Yabo. Wazi ukukhuluma nomuntu wami kuphela. Girlfriend found shaking. Oh hell no. No one can shake my hand. Akekho. Hey, good day to you. Ngengwazi. Hayibo. Oh. Yini? Ufuna ukushela yini? Ngicela intombazane oyedwa cela a request. Yeah, before ngihambe. Your girl is lucky, ngiyabonga. Mine or his? Mine. Wena mfethu uba intombi yakho. Ntombi yami. Isho igama lentombi yakho. You can't. I also can't. Khalalelo. Bani? Khalalelo. Ngiyabonga. Nolovo. Nolovo. What? Nolovo. Nolovuyo. Sindiswa. It's actually Sindiswa. Ingathi baningi. Wayigcinani wogcina yabejida ayike endlela khathele dog.
Na intombazane si-request. Ngiyaphuma la. Ubani othi siyita bani? Cha nisihloniphi la. Cha ngisitabane. Ya ngisitabane. Utshela abanye abantu ne ukuthi ngisitabane ne. No 1K. Sabona Angel unjani? Hi guys. Unjani? I just met him. Just a second. Listen, ngilala ngingangijudge. Angiyesi judge. Angeke ujudge. Hayi ngathi ngiyakwazi. Sesahlani. Awungazi. Oh nobuso fo ngiyakufanisa. Diyaphila na? Why are you acting shy all of a sudden? I'm wondering why he's acting shy all of a sudden. Why is he acting shy? Familiar? Yeah. Oh, you can say it. But you couldn't say it. I said familiar nje. You didn't. You say, wena ngiyakufanisa. Yeah, ngiyakufanisa. Ubufuna ulisho ngesingisi. Wahluleka. Awukhulumi uphume kubini. Njani Angel Mantombeni? Ngiyaphila. Yambo, mase kukhuluma mina uyahlina, sho ufuna ukukhuluma nawe. Uyahleka? Ulale kahle, but rest in peace. Who? You. Why? Why Nama? Why Luyanda Bando? How do you say this word? Gop. Lord Amahloni came on her behalf. What do you mean by that? Oh, the lighting. Who's Yeah, lighting? my lighting is bad. One said, "Nginentombi mina but I cannot be doing." Last time I did this, I lost intombazane. Chem. Ngiyabonga for ngiyaenda le live. Lo muntu uthe ufuna umuntu ajoine. Kwajoin umuntu seyaqhaqhazela Yeah, manje. hayi bangikhosini ngiyakhuluma nje naye phezulu. Nganikhuluma niyale nale. Khuluma ibheke ukuthi uyalena le khuluma. Yabona manje bangincoma ukuthi bathande responsibility yami kwintombi yami. Sengizoyimosha ngiphinde ngikhuluma into ebheke. Okay. Uhlala phi sisi wami? After you guys, yo. Uhlala. We're serious. Uhlala. Oh, uhlala eThekwini. Okay. Tshela mina phela lokho. Interview yabona interview eqondile le. Ngizokubuza a few questions. You just have to answer. Questions, they better not be difficult, goddamn. They're not. You just have to answer honestly. Yes? Okay, Sish. The first question is, do you groove? Yes or no? I do. You do. Okay, cool. Hey, I'm saying again. It's bigger than you now. As I was saying, okay, name 4 places or time to groove at one. Around town. Yes, around Durban. Imag. Why? I'm just since it's They can't be. Well, I don't have favorite places. It's just places that I go to. Yes, that's what I was saying. Yes. But they're not 4. Okay, just isho lezo ojwayele ukuza kuzona. Ngeke sidibasa. Sidibasa. Ay. About TikTok, they're virtual people. They do not exist These at all. people, they do exist, but anyways. Rockets live. Eden Saber. Why you buka eceleni? Why you buka eceleni? Where? Yeah, sing shit of that.
Tsalani ndoda. Why is that a boozer though? Imag. Live. Is live nice? Rockets, and I understand Rockets is nice also. But your favorite is live. It's not my favorite. It's just places that it's vibey, I'd say. Well, now again. When I ended. Wait. Eh, Ah! Do you have a boyfriend? no, I don't. You know the crazy thing is 100 wonke amantombazane sengihlane nawo esingaboneki. I don't, Umbuzo but- mhla. I don't. Oh. I don't. Like, why would I commit myself with engekho? Like, I don't. Khale ukulala manje. Yo. Oh, uzolala. Umtshela Sit mina. on Uzolala. that bed. Yabo lamakhona badebhaleni bebesuspecta wena Andre. uzosifaka enkingeni wena abantu bazocanga ukuthi thina sesenze izinto ebheke eceleni. Yabo namehlo ami. Ngiyolala. Kodwa Angel, I've ran into you before. Angazi kuphi. Kodwa Sishana yefuba elive. Komzela utheni? Uthini? Uthi mina shine ifuba elithi. No. But anyways, ngiyabonga ujoyina ne. Guys. Nice. Ngena kwi-live Bam. badansa. Balo mjito futhi. Ngiyenda le live. Mekumnandi bafethu. Bye bye.